Ngane zawethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho ngiyabingelela kuphi nokuphi lapho khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena mathinda wacela izintombi zomqomela amahlaka abanye baqomela imali ethi wazi ngaba sekulakho lokuqala la ngicathenza kulungela upress subscribe wathi ngishare phinde comment khona konke umusa subscribe ayikho imali yakhe hamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sefile video phambili ungakhohlwa ukulike kanti ke ngabe umdala la ekhaya wazihlanga lapha kwi-comment section sakuphutshuka ivideo la khona omunye weyintathelo be-inform ukuthi cha uKhuzani uyayazi lento emayelana nomangcobo. Uzokhumbula ukuthi uKhuzani emavikini adlula kwapost ukuthi cha wake wathintwa enye insizwa engxenye yabalandeli bakhe ukuthi ake kuhanjwe kuyokhozini kwacela i-audit noma omunye wabantu ababala amavoti ukuthi cha abukho yini ubushombe benziwayo njengoba-ke iParis yayilokhu ihambe phambili ngaleso sikhathi. So babuke ngelinyiso mangabe sekuvela futhi ukuthi uKhuzani unakho ukuncintiselana nomangcobo laphana bencintisana indaba yamavoti ukuthi ke cha abone ukuthi uKhuzani usagijima kangakanani ngezamavoti esingaqinisekisa ukuthi ngenza ukuthi uyayivotela uKhuzani noma akayivoteli njengoba sesimbone ephusha akagxekwa yena ukuthi uyaphusha kodwa kugxekwa isenzo noma ke ukuthi bevele eyazi lento eyenzakalayo. Ngaphambi kokumoshela isikhathi sakho mlaleli wami asixhume sihlale kwivideo. Usiqiniseke mne wethu ngibiza wena ngoba ngiyazi ukuthi le poster wayibona futhi uzoba ufakazi wami ukuthi lento engikhuluma iyiqiniso. Usho uma uthi awuyibonanga ngithe ngiyayicinga ngiyibona lapha ezinkundleni zokuxhumana zakuKhuzani Facebook sikakhulukazi. Waposta uKhuzani wathi ngike ngathintwa enye yabalandeli insizwa yathi icela ukuthi sibheke lapha kwi-audit ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi sihlulwe iParis noma ngayibizanga ngegama kodwa kwenzakala kanjani ukuthi sihlulwe ngawamavoti. Insizwa yayiqinisekisa ukuthi bavote kakhulu. Wanqaba uKhuzani wathi ayigxile evotini. Bafethu ayinuki ngosiwanga uKhuzani ngalesa sikhathi wayengazi ukuthi kofika lesikhathi sesifikile manje lesikhathi sokuthi kuvele manje ukuthi kunomongo anawo noma uyathinteka kwezinye zezinto kule ngoma noma kwezamavoti. Isidilithiwe iposter ayisekho ngazi noma mina nongabonanga kahle kodwa bazokhumbula abaningi ukuthi ikhona inkulumo efana naleyo yaKhuzani ukuthi wathintwa omunye wabalandeli noma induna yabalandeli iyathi icela ukuthi kufonelwe i-audit okhozini noma kufonelwe noma kuyiwe kuyobhekwa kumuntu obala amavoti ukuthi abukho yini ubushombe obenzakalayo njengoba iParis yayihamba phambili kula malanga. uKhuzani wanqaba yena wathi abaqinise kuphi evotini. Ngane zakuthi umgodi uyazi ngalento. Uyazi umgodi ngalento angeke ubakazi ayinuki nje ingosiwanga ngane zakwethu ngicela nje kodwa uyazi nje umgodi ngalento abafana bakithi sesingakhuluma phela sishonele nale kodwa umgodi uyazi mayelana nalento kamangcobo ukuthi nje usengashona leyo ashonile ngoba phela sesingabe simkhulumela ngoba uyayimisela uyabancanca abantu ukuthi bamvotele kodwa ulwazi mayelana nalento kamangcobo le mputshukile yamangcobo uyazi umgodi wayengeke athinta into ezijule kanje kusuke sekumayelana nani mase kuthintwa ama-audit noma kuthintwa abantu ababala amavoti ngenxa yokuthi wena unelisekile kungakaphumi ngisho i-top 10 kusho ukuthi umgodi lento ekhulunywa iyiqiniso uyayazi. Ngane zawethu ngiyabonga ithuba.